Welcome to Sihlanzi Boutique, where tradition meets elegance. Discover the accents of Amabinga fashion, a celebration of our rich heritage and vibrant culture. Sihlanzi Boutique and Binga Nation Hub, where tradition, style, and culture converge. Embrace your heritage by Sihlanzi Boutique. Be the source of greatness. Sanbonani to the viewers at home. My name is Nota Dingindlela, and you guys are tuned in right here on the next Billionaire. Well, we are still here on the Durban City, and namhlanje sendaweni of Sihlanzi Boutique. And right next to me, I have my guest, Thulani Thabete. Njani futhi? Siyaphila nathi. Thank you for welcoming us la endaweni yakho. Yes, siyathokoza. Thank you. So for someone ongamazi uPhuthulani Thabete, can you please let us know about yourself and usiphinde usifake futhi in your background? No, uThulani Thabete umfana okhulele phansi le kwaNongoma. La ngikhulele khona ngenza amabanga phansi. Then I moved to Umthunzini la ngihlala khona eMpangeni. Then I went to University of Zululand and I did a degree ka education. So then ngaqeda ke wenza a degree yami, then I started a business le fashion. Oh yes. Yes, yeah. So how did we move from education to fashion? I think bekwenza ukuthi obekubaleka kakhulu is to have a business. Oh yes. Actually ngeke introduce manje lately ukuthi I'm a businessman. So because ungithola ngisemkhakheni noma ngumuphi ufuna ukwenza imali, yabo. But nje i-fashion ngayibona nganginothando nayo. Then I went to it to ngakusurprise nje ukuthi mina angazi ngiye esikoleni sokufundela i-fashion. Ngayifunda through about YouTube. Then ngisengibambe lawo bantu laba ngimcele nginike leso skill less. Then up until ngaba lo muntu engiyena. I think kwaswakhulaza uthandweni, then kase ngibuka ukuthi yiphi enye into from education ngithi ngisebenza khona ibeze kunikeza i-side hustle. Then ngabona i-fashion kuyiyona right, because when you see like South Africa mhlawumbe you about 58 million abantu and bafuna ukuthi namhlanje uba ngikubona ugqwele ingubo kusasa awufuni ukuthi ngikubona ugqwele ingubo. So it's a business elikhulayo futhi engeke uzuyisole ngalo ngoba wonke umuntu ufuna ukugqoka into ehlukile ngaso sonke isikhathi. Definitely, Yes, definitely. yeah. I want you to take me back from the moment. Khona moment le triggered ukuthi no man, I actually have a love for fashion. What actually triggered that vision for you to say, no, kuthunga into yami? I think mhlambe lokuthanda ifashion nokuswenka nje nokugqoka kahle i-background. Kwesinye isikhathi mfethu khona izinto ezisihluzile sibancane sathi soyizibamba mhla sikhulayo. So ngenxa ye-background mfethu ukukhula uswele ungenalutho bese ubuka ukuthi na ezinye ingane mhlambe ziswenkile ziyaconsa ngoKhisimusi, wena akekho umuntu ozongena naleso sipho sika Khisimusi ngaleso sikhathi. So I know namhla ngasebenza ngiyobuya sengi mhlambe ngomphathi walezo zinto abenakho. So ngingashare enye indaba nje ukuthi ekhaya baba wayesebenza eGoli, bekafika ekhaya mhlambe ngama-holiday siyoqophisana nabafowethu sifuna ukuyolanda inkomo because sifuna ukuthi mase hambe shiyele Omega. Oh yes. You don't know. So not to know ukuthi kuzohamba isikhathi ngibe umuntu odayisa ama-Omega. So ngithi mina la sahlula khona sibancane ngezinto esasizama siyobuya khona sesingabaphathi bazo. Impahla ngangenazo ngangihamba nqunu kodwa futhi ke ngithe ekukhuleni kwami ngaba nemfashini yokuthi manje ziyangixaka amazinga ukuthi zingakanani. Yes, I know. So uqale lapho nje ukuthanda ifashini ukuthi sikhule siyithanda izinto kodwa singenawo amandla azo. So asikhandele sikhande nosapho lethu oluzayo noma mhlambe nosapho lakithi leli sinalo ukwazi ukubonakala nje abantu mhlambe aba-clean nabo kuphathi kwabanye abantu. Definitely, no, that's a beautiful version story of actually loving fashion. So safika ke manje kuSihlanzi Boutique, you actually started the business. I want you to let me in with background business ukuthi lona ke ibusiness liqale kanjani? So I think uqala business it was 2017, ngiqeda 2016 eVarsity. Oh yes. Then ngithe mangiqala ngabo ukuthi okay izimo la zibucayi. Imali siyahola khona kodwa futhi manje ziningi izidingo ezihlalele. So I wanted to make a multiply income. So then ngiqala ke fashion ngoba nginothando layo. So into engizoyi-understand ngcono into eyenzeka uma unothando layo. Sasifundiswa lokho even sifundile imethi kuthiwa hayi uma ungayithanda uzoyifeyila. So nama angaqala lokho ukuthi angiqala ibhizinisi le-fashion kuyona into engiyithandayo. So we started ke ibhizinisi le-fashion ngaqala ngaba yini i-dropshipper. Dropshipper it's where uthenga izinto wena ongenazo. Then I would advertise something
umuntu ethenge kanti sengikhulumile no supplier wami athi stock isikhona yes, ukuthola ukuthi yes. mhlawumbe lento uzothi mayeyithenga mina sengifakele usupply let's say mhlawumbe usupply wami uthi no wena stock price zokunika u300 lento le then wena uma uyithenga kumina mina ngibiza 500 kuwena so you transfer 500 then I transfer 300 to a supplier then uyifaka straight to you ngisebenze kanjalo isikhathi eside mhlawumbe 2017 uze uyophela 2018 then izoqala indaba kahle maqala 2019 wese ngibona nami no angisondeze imshini yami because sengibona i-competition kwi-dropship esiningi yabo nangendlela aba-advertise amabhizinisi ney'mpahla ngakhona inikeze esinye isithombe kuma-clients so mina ngizoba unique kanjani ngoba sesibaningi abantu babeningi kulezi khathi ngicabanga ukukhumbula kahle thola umuntu ku-WhatsApp uney'thombe ey'ningi udayisa iy'mpahla and bonke ba-advertise ngendlela eyodwa so lokho-ke manje kunciphisa i-interest from the clients understand so ngaqathi mina ngibe neyami indlela angithunge ngigqoke kubonakale mina ngiyimodel or kubonakala omunye umuntu engizom-invite ngimqashe ngimenze imodel or mhlawumbe ngigqokisa ama-mannequin so ngaqala kanjalo-ke then ngathenga imishini ngayi-add abasebenzi kwaqala kusasinoyedwa nje then kwasiqala sikuba nabanye othailor then sagcina sinothile abaningi because nami siyisikole siyisikhathi bengibile ngisichithe esikoleni. Oh yes. So ngiyabona ukuthi this is actually business i-strategize this thing, right? Yes. So I want to know shothi i-business into oyifundele there must be something behind the business strategy. I love business. Oh yes. Yabona uqala kwami from high school ngangishootha i-photograph. Oh yes. So then I moved to varsity and then I did poultry farming. Understand? So lokho nje umqondo webhizinisi nokuthanda nje ibhizinisi into vele kade ngaqala kuba nayo. Oh yes, I love that. Listen, I want to know ukuthi Sihlanzi Boutique igama lona liqhamuke because it's a unique name and everyone loves it now. But we're going to talk about that after the ad break. Listen, you guys at home, you don't want to miss out on that one. We'll be right back after the ad break. Don't go anywhere. Welcome back from the ad break. You guys are still tuned in right here on The Next Billionaire. And I still have my guest right here, and that is Uthulani Thabete, mostly known as Sihlanzi. Welcome back from the ad break. Thank you. So earlier we spoke about the name Sihlanzi. Please take me through, Uti, what is this name about and what actually led you, Uti? No, I want to create this as my business name. Yeah, I think uSihlanzi mfethu it's my clan name. Oh yes. Sithakazelo sakithi engithe mangibona i-meaning yaso. Isihlanzi ilento esetshenziswa izinsizwa ukugquma iphalazi ziclean iqhamuka sezikhanga la sezichama, you understand? So ukuhlanza into ehlanzekile, you understand? So uma sikhuluma ngempahla sikhuluma ngesihlanzi boutique. So into ehlanzekile, cleanness shortly ichaza leyo nto leyo kanjalo. Oh yes. Now I understand the name behind it. Just the brand itself. Cleanliness. Yeah, cleanliness. I love that. Isakhona Stefan, it's unique ngalokho. Mawubheka umsebenzi wethu sonke singathi ngamabhloko but ilahlanza uzolibona. Licolekile liqondile I love that. Exactly. So actually talking about Sihlanzi cleanliness. Ubhuti omnandi emazwini because actually starting in TikTok, if you guys don't know, sisaqala TikTok, we used to follow you sizwe amagama amnandi owabekela abantu besifazane. When did that actually end? Because angisawaboni manje. The only thing I'm saying is just the brand. No, sinendlela yethu yokushela. Angeke ngisho nje kanjalo. So into uma uyishela noma ngayiphi indlela yona efuna ukuyi-approach ngayo. Oh yeah. Mina I read umuntu ngimbuka ukuthi okay indlela afuna ngim-approach ngayo nje and then uzoba yileyo nto leyo up until ebengakwena. Mase ngakwena then you change ukuthi cha ama-principle nendlela yokwenza izinto inje. So nakhona ku-TikTok mfethu kwakuyindlela yokuthola the followers yonke into. And then after I know hayibo nginebhizinisi phela mina every time sekumele kubonakale lona no sisebenza lokhu sithengisa lokho ayi ukuthi lokho mhlawumbe kwashonaphi I think nje okwindlela ukuthi na guys come this side and then must ngipresentele umsebenzi wami of which that's what I'm doing now. Well understood. Let me tell if I say you may call it strategy behind this whole business, definitely there is. So I want us to get into the business manje. Sihlanzi Boutique. It started years ago, but manje khona le print lesiyaziyo manje that has been booming since 2023, right? Let me know ukuthi from uSihlanzi to this print, how did you guys actually combine this collection? Yeah, mfethu I think leyo mfethu ngithi mangizoyichaza ngithi yambulwa abadala. Oh yes. Because it started kahle wena as iJongo Foundation. So I have
NPO ekuthiwa iJongo Foundation. But looking izinto ukuthi uhulumeni wethu mfethu masifuna usizo noxhaso ukufunda that foundation asitholi into. You understand? So I started, no, I think it's something because ngumthungi nginehlanzi boutique. Oh, yes. So let me start something ezobizwa the Big Nation Hub. Ezokwazi ukuthi lapha ngenza khona inzuzo ngikwazi ukufunda this foundation because the foundation is about fethu ukunakelelana singamajongo insizwe esencane ikhuliswe visit ama-varsity nakwezinye indawo sikwazi ukuthi mhlawumbe sifinyelele ngosizo esinalo lezimali kodwa masingenalo asiqale into ezokwathi ixhaswa iwona amajongo then sibuyisele back as we speak nje mfethu nginokuhamba ekoleni siyonikela izichathulo lezo zichathulo ayisuka emandleni kaHlanzi noma emandleni ami but iwona amajongo mayifike zothenga this print that we're talking about then mase kubuyela back to i-community. So shortly nje into siqale mfethu engicathambulelwa yona uNkulunkulu, you understand? Kuze lento yeJongo Foundation isebenze kuze abantu besizakala emakhaya kuphinda kumele kube khona this brand, then we name it the Big Nation Hub, but i-brand esebenza phansi kwayo iJongo as i-label yempahla, but it's the Big Nation Hub because I think zokuchazela kahle nje kabanzi mase silapho. Oh yes, so ngifuna ngempela singene ngaphakathi because I want to know how you feel actually to see i-brand yakho, your print being worn by the greatest of celebrities. Yes, yes. How did it actually reach into that community? I think indlela nje obushilo indlela mhlawumbe sivele ngayo ku-TikTok. Oh yes. Sawuphusha umsebenzi abantu basithanda sila abantu. So noma nayini manje siqhamuka nayo bayithokozela bayijabulela, understand? So manje ke mase sikwazi ukuthi sibukhipha umsebenzi bakwazi ukuthi beumukela lula ngenxa ukuthi mhlawumbe siveze singabantu abathandekayo kubona omhlaba abantu abahloniphayo. So kwakwazi ukuhambe kanjalo sasebenza namanye ama-influencers and sangabavalela phandle abantu because into mayibonile idominator kubani noma mhlawumbe isebenzisa lowo muntu lowo musuku umshaya noma umvale ngaphandle msondeze eduze and then strategize ibhizinisi ukuthi yena lizosebenza kanjani ekhona eduze because sometimes nayo uthi uyamshaya lo muntu kanti useyigeqa wena ukuthi ibhizinisi ngakwazi le phambili. So i-brand sayibona manje siqoka abantu abakhulu even overseas. Yes, so we send orders khona abantu they've tried ukuthi mhlawumbe umsebenzi bewufake. I think wabona even mhlawumbe labantu bodayisa kulabo China Mall yonke lento le and then we tried with ababeli bethu zavala lezo zinto lezo but nje mfethu for the fact ukuthi umsebenzi wethu usukopisha okwenziwa emazweni, that's a great thing. Yazi ngeke ngithi ke noma ngiyigxeka futhi ngikhala kodwa ngibuye ngithi mfethu wazi bantu umqondo kaNongoma obhuqwini le enhlabathini uyocabanga uzo ukwazi uyotshontshwa emazweni la asutshontsha khona but sidilile nayo leyo futhi abantu bayayazi into abayifunayo and bayayazi into waHlanzi ukuthi isiza bona ngoba ibuyela back to community. Definitely. It has definitely become a traditional theme, a traditional attire for abantu abaningi who are going to Mcimbini. This is the print that we know now. From amathawula to izkipa, it's amazing. It's amazing. But that's ngamshinga phakathi uSihlanzi boutique. Yena, you actually deal with menswear, if I'm not mistaken. It is menswear. Is that the only gender rather that you actually deal with? Maqhamuka kwiSihlanzi boutique itself. No, uSihlanzi boutique mfethu yeah for now bengizenza izinto zabantu besifazane. Oh yes. Futhi namanje ngiyazenza but it's complicated kusenza nabantu yazi la. Ufike ufune lento le uyibambe lathi iqaqela ngifuna ngala. Understand kugcine sekuba nalezo nkinga lezo. So nginxotha umsebenzi wami obusumuva kakhulu and i-demand nakhona sekungena lo Big Nation kanti abathungi bami ba limited. So ngagcina mfethu abantu esimame from boutique from classic side ngase ngibabuyise egceleni because mawuzobheka la kwiSihlanzi boutique kweingubo zikhona siyazenza emini kwi-Big Nation Hub siyazenza zona siyayenza yonke imisebenzi yesilisa nabesifazane. That's amazing. But nje laphana nje into ebishaya kakhulu I think nangendlela abantu besifazane aba-introducele umsebenzi wabo, you understand? Abantu bakhona abazodayisa ngenye indlela bebebizele iprice phansi while mhlambe la masefika la befuna the same thing kanti quality ayifani nayo into ayifani ngabo no ingifakele inkinga awungibe eceleni okwamanje but I'm coming back to it. Oh, I love that. But I can see ukuthi you usifakile kwi-Big Nation Hub. Yeah, no, that's amazing. That's amazing. Listen, you guys at home, you don't want to miss out on another segment that's coming up right after the ad break. Don't go anywhere. Welcome back from the ad break. You guys are still tuned in right here on The Next Billionaire with me, Notledingi Ndlela. If ubungekho la ubukuphi usuphuthelwe okuningi because I'm right here with my guest Uputhulani Thabete. Welcome back from the ad break. Thank you, Sisi. So earlier sike sathinta kabanzi about abantu who
actually steal the brand, the print itself, and use it into other stores. I want to know, ukuthi, Ena, have you ever seen yourself actually collaborating with other people? Or to know it's fun, you can actually use the brand, but in these orders. Yeah, sisami yabona lokho sibhekanele nakho kakhulu enye ama challenges mhlawumbe khona kwibusiness khona futhi ngeke uzibalekele because I think iveza ukuthi umsebenzi wakho uthandwa kangakanani, understand. But nje mhlawumbe for those people into eyinkinga ingoba iplatform ngayivula ngathi this is a Big Nation Hub. So mhlawumbe ngivele ngichaze iBig Nation Hub. So that name hub ichaza ukuthi ngingafaka zonke izinto phakathi ezithintelene namabhinqa. You understand? So ihub isuke ithi mina ngizofaka ibheshu, ingwabelo, imbatha, uBrentwood, Omega, you understand? So nabo futhi ngathi bonke abantu ngiqala nje ibhizinisi abafisa ukuthi bengena under the Big Nation Hub abazi ukuthi into abayidayisayo itarget yabo amabhinqa. Just come forward, guys. Like let's do like who take a lot, then let's take a lot wamabhinqa kodwa manje. Kuze noma mhlambe usibale ezofuna ukuyolobola mayebhala kwi-app yethu ethi amalobolo. Then from the Big Nation Hub kuvela imvubu, kuvela ijazi, kuvela isigqoso sobuzala, kuvela everything. So that the Big Nation Hub kahle kahle ibhizinisi elisankathi kabi elikhulayo nakhona manje sa invite abantu abafisa mhlambe ukuthi bengena under the Big Nation Hub mhlambe bayadayisa amambatha, bayadayisa mhlambe imvunulo, you understand? Because lento yethu mfethu ishayiwe yathi masishaya isilinyazwa nayini na uhulumeni wethu wasibukelela. Ngoba labantu bangaphandle beze bengene nje beze la eSouth Africa bezodayisa amabhishi endwango, bezodayisa amambatha endwango. Lo msebenzi baphuca ogogo nomkhulu emakhaya la ethi sithina sifuna ukubavusa, you understand? Because now yibona umsebenzi ababephilisa ngawo ukuthi bezisingane ezikoleni. That's why sesingenele ethi no asithengelele izingane ezicathulo because gogo into ababegabe ngayo kwenza amacansi, ukwenza mhlambe amabheshu namambatha izinhloko abasakwenza sekwenziwa from China bese qhamuka sekuza la eSouth Africa abasatholi lutho gogo bethu. So now we want to create back lento yamabhinqa kube ne Big Nation Hub. Wonke umuntu ofuna into ethinda nje ibhinqa sekuthiwa udinga ukuhamba ngabe kuthiwa udinga ini uzokwazi ukungena kwi-app the Big Nation Hub kwenziwa ama deliveries, introduce siya kuma TV, siya kuma radio station, siyo introduce indlela yokuthenga online like usuku uthenga uTakealot. uTakealot obonje usuku ubona akusikho udayisa ama TV. Mawuthenga iTV from Takealot mhlambe uyithenga kwa game then u deliver that side. So nakuthina kanjalo awuthi sokuthi umsebenzi wakho usulethe la but uma under isystem yethu siyakwazi noma usemnambiti mawudayisa imvunulo but we mase umuntu sikhona uthenga ibheshu sekutshena mfethu deliver ukuthi to someone and then we get your money. And then nakwi Big Nation Hub angikaze nqabe nalokho ukuthi abantu mhlawumbe befisa kusetshenziswane mfethu mina ngisempangeni ngiyabona umsebenzi wakho la uyamasha mfethu uhamba kahle and then manje ngicela nami mfethu ukuthi unginikeze ngestock price ngikwazi ukudayisa rather ukufake umsebenzi benza ama print mhlawumbe angekho right agcine mhlawumbe selimaza ini ibrand. Asikudingi lokho and abameli baphezulu kwakho sizamile ukushanyela because yazi iclose yethu we trade marketing. Once you convert something or once you make something to wear because ithawula yeba speak ukuthi bekhona amakhala ethawula but ebevele amakhala ethawula ekuphi ekuyithawula iclose ethina before we get to ipattern ukuthi ithini mhlawumbe ipattern yethu but once you make these colors to something to wear that's a case. Ukuthi wena uthatha wayibhekisa le wayibhekisa le but once you make something to wear because that's an intellectual property idea yomuntu ukuthi lenda ngiyisuse entweni yokusula kuphela ayigqokwe manje ayenza icathulo manje ayenza amabhande manje ayenza 1 no 2 no 3 so sifuna ukuyikhulisa kanjalo mfethu kodwa futhi ibe ngiyaba abantu. So when if unekhono lokuthi ngumthungi ufuna ube part of this just come forward sikwazi ukuthi mhlawumbe ke wena ngena le sector le nayi print yangempela kuyona original because into ebashaya ke manje vele bashaya kakhulu ngeke uzomesha ama colors wethu. Our color meshing mfethu hayi ngeke tshela azokubulala ubona nje waza la no ifake ke le mbumba. Yes. I love that. I love the fact that Niti we are bringing the nation back to our people. Exactly. Because the economy is shaya sonke right now. Abantu benawo ama talent. That's amazing. So that is part of the challenges that you actually face. But I want to know also ukuthi what are other challenges that you actually face in the business itself? Mhlawumbe kungaba i-demand. Demand mfethu kuyakwenza isikhathi ukuthi mhlawumbe imishini enginayo ayikho that enough. Mhlawumbe ama workers enginawo from i-factory I have only 8 workers abathungayo nje ngikhuluma ngeadmin. Then labo bantu bebodwe ebaningi abantu eSouth Africa bayithanda izinto zethu zamabhinqa. Thanda from Xhosa, from Northwest sinama client everywhere bra. So sometimes it's talk to mhlawumbe sesishayile
and umuntu bafuna into zabo then masuba nalo ma delays lawo mancane but siyasebenza kanzima kuloko ukuthi mhlambe si expand because masiyakhulumeni mfethu ayikho into esitholayo. Right. And basikhumbula manje impela makumele sizoshaywa. Mhlawumbe sekuletha abantu bangaphandle bezoletha lowo product. Why bengakhulisa umsebenzi lekhona la eNingizimu Afrika? Yes, So lo ma challenges engiba nawo mfethu kwesinye isikhathi nanelento load shedding but ke nawo isabuke ngathi sangcono but iyalimaza because the rental of this product le building esikuyona nje ayimile yona. Ugesi uhambile awahambanga ngisebenza ngemshini yabo so ma usuhambile ugesi sengiyalimala sengama delays but kumele ngikhokhe rent obenjalo. Oh yes. You understand? So, we all face challenges in business, right? Yeah. But despite the challenges, there's always future plans. Buka kakhulu for business lakho, wish more for it. What are the future plans that you have for Isihlanzi Boutique and also for Ipinga Nation Hub? Ngicabanga ukuthi nesisibe nazo eziningi ngichazile lokho but kafushane nje ngifisa ukuhle kodwa ngifisa ukubona isizwe sakithi sibuyela back to umnotho wazo. Ngifisa ukubona laba omama ba retrenchwa bakhishwe emakhaya bawuhlaliswe emakhaya bawuyeka into zabo bebuyela imisebenzi yabo uthi mhlambe esinye stock mawuthi senze umsebenzi ube khona wenziwa eindaweni bekhona laba khona khona. So we are planning ukuthi sibaqeqeshe omama back siqeqeshe mhlambe labantu abasendaweni ezihlukahlukene ezisemakhaya so that sizokwazi ukuthi umsebenzi nawo bebe nawo into ezongena ephaketheni lawo. So ngifuna ukukhulisa uHlanze mfethu to ama big malls uBinga Nation Hub ukwazi ukubonakala. I want to go overseas siyoba ne brand ethi sithi mhlambe siyayinikela ngale sikhulumile nomunye umlungu wase America uthanda umsebenzi wethu naye. So manje we are planning at least kuthiwa nje khona isitory esodwa seBinga Nation Hub from esile overseas. I think iphupho leli esingabona ukuthi ayino sisebenzile then masisabala lo mhlaba wonke. Yes, that's amazing. That's amazing. So Puti, I want to know from a person osekhaya who likes to work with you, who likes to work with Ipinga Nation Hub, as you said, you're welcoming for everyone. Bangakuthola kuphi social media platforms? Social media sinale page lethi the Binga Nation Hub likhona but elinye page likhona Hlanzi Boutique ukhona futhi naye mhlawumbe ama contact wethu TikTok ngihlanzi mabethi nje uHlanzi ayifica le ndoda la bethi mama Siyawafuna back la amazwi lawo. No, akhona bese definitely. So lapha inamba yethu sine number office number 031 301 4974 031 ngazi ngisho kahle 031 301 4974. Oh, yes, and WhatsApp number yethu ekhaya 065 8899 296. Oh, that's amazing. Yes, that's amazing. yes. Thank you so much for having us, Namhlanje. But I have this one question that I always have for my entrepreneurs. When you look at the business Lako and the growth that it's actually reaching right now, do you think, are you the next Buyene? Of course. Yes. I am, bro. We're going there. Sinamabhinqa amabillionaire. Ending oqala mawuthi bengabi bikho. So we're working toward that, my sister, and mfethu umbono omkhulu kakhulu. Siyasabalala mfethu singena nawo amanye ama sector because sometimes what I would advise mhlambe abanye abantu abasebenza ibhizinisi try to get that money from that business and try to invest kwezinye izindawo namanye ama sector ama business. Oh yes. So I'm on that. I'm on farming. Manifuna inkomo nje sizokhuluma yabo mhlambe okunye I'm on property as well. So siyasabalala mfethu ngoba sifuna ukuthi lo mnotho ukhuluye phambili. Amazing, amazing. Nami ngiphiki lapho $1 billion is definitely coming your way. Mfethu ngiyatshela. Thank you. Futhi siyabonga for having us. No, siyabonga kakhulu. It was a pleasure. Thank you. Well, you guys at home, you can actually get them on the social media platforms that you can see right now on screen, and you can catch us on Facebook at Umlando Creatives. From me, your girl Nonhle Dingindlela. I'll see you next week, same time, same place. Good night. Thank you.